Esinye sezifo ezivamile ezihlobene nesigqi esibhekene naso emhlabeni namuhla i-atrial fibrillation. Ku-atrial fibrillation, igumbi eliphezulu lenhliziyo, okungukuthi i-auric, lishaya ngesilinganiso esingu-400 kuya ku-500 izikhathi ngomzuzu. Ngenxa yalokho, wona, awumpintshi, awufinyeleli, ngakho-ke igazi liyafa, limise ihlule, liye ebuchosheni libangele isifo sohlangothi. Futhi ngenxa yesilinganiso senhliziyo esisheshayo, ukwehluleka kwenhliziyo kuvame ukwenzeka. Ngakho lokhu kuletha isiguli ezimeni eziphuthumayo ngenxa yokushaya kwenhliziyo okuphindaphindiwe, ubunzima bokuphefumula, bese kuba ukukhathala nokukhathazeka, kwesinye isikhathi ukulahlekelwa ukuqonda. Uma bengakuboni noma bengakunaki, bangena ekwehlulekeni kwenhliziyo, bese bephuthunyiswa ezimeni eziphuthumayo. Ngenxa yobunzima bokuphefumula, ngokuvamile lezi zimo ziphathwa ngokwezokwelapha emhlabeni wonke, kanye naseNdiya. Ngakho-ke ukusebenza kwemithi ukulawula le nkinga noma ukulungisa inkinga kungama-40 kuya ku-50 kuphela wesikhathi. Ngisho nemithi ephumelela kakhulu inezinga lokuphumelela elingu-50 kuphela. Ngakolunye uhlangothi, sethule ubuchwepheshe obusha bokungenelela ukulawula inkinga obubizwa ngokuthi i-radiofrequency ablation noma i-cryoballoon ablations. Lezi zinqubo zokungenelela ziyizinqubo zokuhlinzwa ezincane ezenziwa ngasethangeni. Siyangena enhliziyweni, singene ku-auricle lapho i-atrial fibrillation ivela khona, bese sithulisa lezo zingxenye ukuze sikwazi ukubuyisela isilinganiso senhliziyo esijwayelekile. Lezi zinqubo zenziwa njengokuhlinzwa kosuku olulodwa. Isiguli sidinga ukuhlala usuku olulodwa kuphela esibhedlela. Ngokwenza lokhu kukhishwa kwe-cryoballoon, ngisho neziguli esezikhulile lapho le fibrillation ye-atrial ivame kakhulu, inganakekelwa, futhi izinga labo lokuphila lingathuthukiswa. Futhi izinga lempumelelo yalezi zinqubo liseduze no-80 cishe liphindwe kabili izinga lempumelelo lokuphathwa kwezokwelapha. Isiguli singaya ekhaya ngokushesha, bese izinga lempilo laso liba ngcono kakhulu, izimpawu zaso zokuhluleka kwenhliziyo ziba ngcono, ingozi yokushaywa unhlangothi yehla kakhulu. Bahola impilo yabo evamile ngekhwalithi yokuphila evamile, futhi kanye nokusinda kwabo kuyathuthuka, bese ukulaliswa esibhedlela okuphindaphindiwe kugwenge. Futhi lezi izinzuzo zokwenza le nqubo yokungenelela entsha ebizwa ngokuthi i-cryoballoon ablation yalokhu kuphazamiseka kwesigqi esivamile, i-atrial fibrillation.